Kwenzeka okungavamile kubonakala ungqongqoshe wezemidlalo eyingxenye yethimba leSAFA elizokwemukela umqeqeshi emva kochungechunge lwezigemegeme zeBafana ezifaka phakathi ukuhluleka ukuzibekela indawo emqhudelwaneni iAfrica Cup of Nations. Ubukhona bukangqongqoshe buqinisekise ukuthi uHulumeni uyayeseka iSAFA. Umthetho unikele eSAFA House eGoli ukuzokwemukela umqeqeshi omusha weBafana uBrush. Will be on the sidelines, watching, cheering up, but first and foremost, we need to have a very firm team, which will be able to meet any other team in the world. Kusenjalo iSAFA ibe isimemezela uHelman Mkhalele njengephini lesibili lika Brush. The knowledge that I've gained over the years working with the junior team, so it will help not only me, the players, to adapt easily, to the demands of senior football. uBrush ubese naba ngesizathu esimenze waqoka uMkhalele ohlwini lwabaqeqeshi amntomle kulo. With him, I have a young coach. A young coach is always motivated. It's very important. He knows South African football. He helped me already a lot the past days. A lot. He doesn't only know the South African senior, let's say senior players, but also the youth. iSAFA ibese yethula uLydia Munyapawu owabe egijimela ibanyana njengenhloko ezobhekela ukusebenza kwansuku zonke kule nhlangano. uMunyapawu uza nolwazi olunzulu ezikhundleni zokuphatha kwezemidlalo. Kusenjalo iBafana izongcweka neUganda mhla ziyishumi kuNhlangulana.